Bingelela abalandeli bamkhulu umhlongo okhulumayo uSanelisiwe, intokazi ezalosuka samba, intokazi ifulathela zimbulu. Usho umshayisi womoya umavula kuvalwe endlini zamadoda uma sekuyabonakala. Silapho-ke umkhulu uhlezi ethi uthe chu esihlalweni esikhulu esigodlweni esikhulu. Ngithe namhlanje akwengize ngizobantu but ngibona ungathi kubhizi impela. Ngibona nanangu uMakhosi ngicela ukuya kuyena nje ngimuze ukuthi kwenziwani. Oh Makhosi, Makhosi, siyabingelela. ninjani gogo? Siyaphila njani? Ngiyaphila, ngiyaxolisa ukufika nezinto zabelungu Nkosi yami ubhizi. Kwenziwani namhlanje? Ngiyabona ngifike ngesikhathi esibi. Namhlanje la umuthi lo sizosebenza abantu, sobagqumisa kumanje nje basahambile bayogeza, bazobuya bagqume. Kuyasetshenzwa namhlanje kulo. Ubaqale bageze Baqale ngensipho. baqale bageze ngomuthi bese sebafuthe. Oh, Makhosi. Makhosi. Siyabonga. uMakhosi ubani lona? uMakhosi Mthombeni lona ophila la ekhayeni lakaMhlongo uyathwasa. Makhosi. Siyabonga kwengiyena naye umkhulu. Mkhulu ninjani? Nina bekashana kabenze yaphuza umlaza ngameva. Siyabingelela nje emhlabeni wonke jikelele abantu bonke eNingizimu Afrika nangaphandle kwayo. Sekuphinde njalo masibambeka kukhona lokho kusebenza lokujuluka kwale khaya kwaziswa umhla ka-25 kuzophakanyiswa abantu. Sifuna ukutshela abantu nje eNingizimu Afrika bonke ukuthi umuntu ofuna ukuhlala nokuhlupheka kusekuthanda kwakhe. Uma ngahlupheka likhona lilabhodo elihlezi livutha la ekhaya ubusuku nemini umuntu uyokuthanda ukuhlupheka kwakhe. Siyabonga-ke namhlanje kuyintambama nje sesikhathele simvithi njengoba ku-25 siqale ngabo-4 ekuseni ukusebenza abantu bephakanyiswa abanye balala njengoba sasibatshela abantu ukuthi uma uzophakamisa ulala nekhaya uvuke ekuseni usetshenzwe uhambe. Asilindele ukuthi uzohlala ubisebenzisa lekhaya kodwa usuke uzolanda into oyilandayo mase uphuma uyahamba. Siqonda ukusho njalo-ke akukho okunye esikwaziyo. Sifuna ukubatshela abantu ukuthi sisaphakamisa siselapha zonke izinto, zonke izifo, zonke izinto ey'xaka abantu. Uma sikhuluma ngezinto sikhuluma ngomuntu ohleli ney'ngane engalungile ukuthi ekhaya sisekhona. Nakukukhala iqhuthe sikhulume ngomuntu ongahambi kahle edlozini sisekhona. Sikhulume ngomuntu ongahambi kahle odlala omantindane sisekhona. Sikhulume ngomuntu odlala izilwane sisekhona. Sisabethele emzini umuntu siyangena. Ake siphinde sikusho lokhu ukuvula njalo ocingweni kusekhona kuyi-R1,000 kodwa uma ufika ekhaya kuba yi-R500. Asigcizelele lokhu ukuthi phela kodwa iba nesineke bekezela ngoba kuyalindwa. So-ke asikwazi ukuthi singayeka ukusebenza abantu abasegcekeni ngoba sijahe wena osefonini. Sicela usibekezelele nje khona uzokwazi ukusizakala. Namhlanje-ke kunjalo njengoba ubona le gcekeni kugcwele kuxakile kusetshenzwa. Sibonane-ke evidiyweni elandelayo. Kona mase nirobha kodwa nisafuna usaskrabha. Saskrabhani phela nipresele la bhathini kwenzela ukuthi uma kukhona udokotela noma kukhona into esikhuluma ngazo ey'nohlonze ukwazi ukumesana uzwe ngebhela ithi nqinqi ngoba kusimina kuphela ophethe izinto kodwa kukhona nabanye abantu engigcina ngibathathisela ngibanika mhlawumbe endaweni yaka-Eastern Cape ugcina unomuntu oseduze kwakho, eMpumalanga ugcina unomuntu eseduze kwakho khona uzokwazi ukuthi uthole yonke into esikhuluma ngayo ngosuku nosuku. Sasklabha phela mase upressa le bhathini khona kuzokwazi ukuthi uma kukhona ividiyo engenayo uzwe ngebhela ikhuluma kuwena. Inamba esitholakala nayo kuseyiyona letho 083406 8658. Sisatholakala khona endaweni yasemgaba era 7 eDurban eThekwini. Siguzlulwayo sisebenza ngomsombuluko nangomgqibelo isonto silisebenzi ngoba sisuke sithandazela abantu. Wena othi unenkinga kodwa amandla unawo iza ngesonto phela uphathe 2 litha noma 5 litha wamanzi sikwazi ukukwakhela iwasho sithandazela iwasho mhlawumbe sikubhekele mahhala futhi nenkinga yasekhaya. Uma uyisonto sibheka mahhala nje ikhonzi iyangena ngo-11 iyaphuma ngo2:30 ntambama. Asibambaneke evidiyweni elandelayo 083406 8658. Asibonane evidiyweni elandelayo.